Ngiphinde futhi ngibuye namhlanje kuyisonto. Ukhumbule siyalungisana, sifakana endleleni. Ngithi mina uma ngabe abantu besinisana noma kuganiselwana, ayikho le nkulumo ethi kuphambana inhlangothi. Namhlanje nje ikhipheni lo nkulumo enjalo. Ayilento ayizukuya ngokuthi thina ngapha cha. Ngoba ngisho umuntu ngisho ethi ngakubo wena bona abasebenzisa inkomo yomncamo nenkomo yomxhoyiso bathi basebenzisa imbuzi kukho konke. Ngibuza umbuzo ukuthi ikhona niKristu. Uma bethi khona kusho ukuthi umkhuba lo abasuke bewenza ukuganiselana kugodwa. Ngaphandle umuntu uzothithila cha singamandebele ngema sisebenzisa iKristu asikhoyela kuyona. Umuntu mephuma kaphuma eKristu right ke lo. Kodwa nina ngakini manisebenzisa iKristu yazani lethe eniyenzayo isuke ngekho. Ngoba umuntu usuke ebulawa kube phuma ngoba vele ukumshado ukufa ngisho sekukhona oshonile noma sekukhona odlulile kunina uyaqhubeka umi ufana nosuku lokuzalwa. Usuku lokuzalwa noma bethi uma wakho uzoshona ekuteta awuwazi ungatetwa wena ngoba namhlanje uma wakho uma ngabe eqeda ukubeletha uzoshona uzoqhubeka utetwe kukubi kukuhle. Lento okuphambana kwenhlangothi uma ngabe nisiniselana ayikho. Nanokuthi uma ngabe ukuthi kunama novela njengoba ngithi sizokuna okudela owaziyo njalo njalo uma ukuthi befunda iKZN yonke kusho ukuthi kahle kahle sikhuluma izulu esisodwa sonke. Lento okuhlukana kweindawo phela nama novela wahlukana. Awahlukana phela ama novela siwafundile ezikoleni ukuthi hayi thina ngapha ngoba ukhona amalanguage ongeke uzwazi nokuthi nje ungaqala ngapha ukhona amkho kukhona olaphi yonke lento into yonke lento into engekho. So ke inhlangothi ziphambana einganeni uma seyikhishwa konalume bazo zilanda uphawu lesibongo sikayise zizophinde imukelwe ngehubo lakayise bese kuthatha uhlangothi lwembuzi lakayise luya ngale kwalabo abalethe ingane kuphela. Kodwa lemndeni uma ngabe iganiselana kukhulunywa ngokuphuma kwamakoti akukho la ukuthiwa khona uphambana inhlangothi. Uma kuyinkomo yomncamo ngale kuhamba inyama kamkhwenyana esuku uhamba umhlubulo uhamba nenqina bese kuzoba insonyama kamakoti kugcina lapho akuchazwa kugcina lapho bese kuthi ngalya kusuka inkomo yomxhoyiso ihamba nabaganiso omama ngisho konke nokwangaphandle kuyisiso kuze ngala bese kuba nomkhono onikezwa insizwa engangenisho nawe ekhalo omkhono ziyawosa la isuke ihlaka enhlango empambaleni zendlela mhlawumbe lapho uthi khona abantu abaningi bazobe bethatha indlela yale abanye bethatha sebehlukana bebuye ukuganisa bawosela lapho bewudle bese kuyima behlukana awungeni lo mkhono ekhaya ngale kusala isinqe sikamkhulu ngale kusala inhloko. Azikho inhlangothi eziphambanayo uma niganiselana. Ngiyazi ke niyeza nizochaza hayi indawo ayifani nkosembona thina ngapha sekhaya ngoba into ebulala isintu thina ngapha sekhaya. Azikho inhlangothi eziphambana uma niganiselana. Uma ngabe niphambanisa inhlangothi akusona isiZulu leso umkhuba weindawo owenziwayo. Uma niganiselana kuphambana inhlangothi uma kukhishwa ingane ngoba seganile unina wazo kwase kuphuma ingane waphuma unina weingane yedwa wayogana kwase kuphinda kulandela izingane seyikhishwa ngembuzi kuphinda futhi sekuthatha uhlangothi seliswa kubo seyiphinde imukele. Kodwa uma ngabe kukhulunywa ngokuganiselana laba abantu lemndeni uthi umthimba uma ubuya usuka ngale suke ngikho uhlangothi oluphethe. Ngakho lento yenhlangothi yokuphambana inhlangothi masikhathi hayi kuphambana inhlangothi nkosembona kushuthi bagana kubaba noma kwaphambana inhlangothi ukuntula ungabi nalo ulwazi. Inhlangothi ayiphambani uma nisiniselana. Inyama esuke idingakala ingoba umkhwenyana akayidli inkomo yomxhoyiso lenkomo ezoka ngale so lenyama isuke ngeyakhe nakhona ethula endlini ngenhla esuke inotshwala besizulu lobo bungenziwe makini nithi niyama makini seningcwele niChristian anibenza utshwala besizulu. Ngakho ke lento okuphambana kwenhlangothi uma kuganiselwana ayikho. Ngiyazi ukuthi leli zonidida kuyothiwa thina ngapha ngasekhathi nokuganisela cha. Inkomo yomncamo akukho lapho ethi khona iphambana inhlangothi yona nca. Imbuzi yophaphe ayikho inyama ethathwayo ise kwamkhwenyana. So iziphi inhlangothi ephambana lapho azikho. Ngoba nangali yana inyama esukayo yomxhoyiso kufanele ukuthi le nyama yonke isuka iza kuphi iza kubantu basemzini izohamba nomthimba mangabe usuhamba bese kuba nomkhono weinsizwa ezizohamba nawo mangabe seyibuka ukuganisa. Ngiyathi izonidida le
ngithi angikhuze lokuphambana kwemikhono abahlezi hayi manje bethu ke kuthiwa manje kufuneka kube nemikhono ephambana ngithi uyazi kuphambana ngazi nani lento abahlezi beyisho bethi ngizoyikhumbula esizulwini uma ngabe nifunde novel nonke eKZN yonke shuthi kahle kahle ke kufune sifunde siyithola ukuthi kahle kahle yini lesuke siyenza mangabe sizothi thina hapha ngasekhaya ngoba inovel i1 sibhala into eyodwa siphendula into eyodwa isihlukwana mase uyigodi enganayo inovel nje isuke ibhalwe mhlawumbe umuntu wangakithi eMandeni ifundi kwaZulu Natal yonke imibhalo umuntu waseNkandla ifundi kwaZulu Natal yonke izulu sizodwa asitolikwa futhi ngiyabonga ethuba